Bafethu, over 50% of you are watching the channel. Mara, you haven't subscribed. Bafethu, please subscribe. Let's get to 200k subscribers before the season ends. Subscribe. It's free. Welcome to our fans on TV. It's the Petro Premiership. TS Galaxy 0, Orlando Pirates 6. I'm joined by Umbangoto. Hey, Umanzi ntwana yami. Hey, Umanzi. Ngicela ungibuyisele umlayezo. Yes. Ngimzwile lo bhuti uthi naye ucela ikiss. Yes. Ngizoyisenda la kuwe uyithumele kuye. Yes. Bhuti wami, ikiss yakho. Awuphinda umlayezo wakho la. Ngicela umfowethu. Yes. Uthi ngithi kiss yakhe. Yes. Ngiletha la kuwe. Yes. Ngofika eKZN. Akubuyele egemini ntwana. Ngicela ufakele iSundowns umilayezo. Kodwa sayithatha ngama-point. Siyithatha nge-6 It's Tuesday, it's Wednesday. Mntwana, ngithe kuwe kule game eSundowns. Ngicross ibhodi. Ngiyahamba. Ngiye eMaputo. Ngiyophekwa. Ngizamangena eGombela. Within 20 minutes bese nginegoli mfana. iPirates bedlala namuhla. Ile Pirates engiyaziyo. Nathi le Pirates bedlala nesiwelele. iPirates engiyaziyo. Ile bedlala namuhla. Lewe ngijabule kakhona ntwana ngikhona ukukhuluma. Yonke into yimanzi nte. Wena umanzi nte. Ngiyabonga ntwana yami. iPirates ngiphile present. Tomorrow is 23 March. It's my birthday. Happy birthday.